Okholwa yiyo kahlulelwa, ongakholwa usahlulelwe, lokhu engakholwanga egameni lendodana ezelwe yodwa kaNkulunkulu. Wamukelekile kumnikelo. Kuthe kusenjalo ebusuku, uNikodemu waya kuJesu, engazi ukuthi yini ayelindele kodwa elangazelela ukukuqonda. Umuntu onethonya, nokho efuna izimpendulo mayelana nensindiso yomphefumulo wakhe. UJesu, ngomusa wakhe, wamamukela, efundisa ukuthi uguquko lweqiniso luqala ngokuzalwa kabusha, okungalethwa uMoya oNgcwele kuphela. Lokhu kuzalwa okusha akulona nje inguquko yangaphandle, kodwa inguquko yangaphakathi, ushintsho oluphelele ezinhliziyweni zethu, ezimisweni nasezifisweni zethu. Njengoba uJesu achaza, lokhu kuzalwa kabusha kubalulekile ukuze singene embusweni wezulu. Lokho esingeke sikuzuze ngokwethu kodwa okufanele sikuthole ngamandla kaMoya oNgcwele. Incwadi kaJohane, isahluko sesi-3, ivesi le-18 kuyasikhumbuza ukuthi okholwa nguye akalahlwa. NgoJesu, uNkulunkulu usinikeza indlela yokubuyisana naye, hhayi ngomzamo wethu, kodwa ngokukholwa kuKristu. Kuyinhlawulo yaphezulu, inhlawulo yesono eyakhokhwa yiNdodana kaNkulunkulu, ukuze sibe nokuphila esikhundleni sokufa. uNkulunkulu akazange athumele iNdodana yakhe ukuthi izolahla umhlaba, kodwa ukuze iwusindise. Isenzo somusa esidluliselwa kubo bonke, esinikelwa ngesihle, kodwa esidinga ukusabela kwethu ngokholo. Insindiso ayizuzwa, kuyisipho. Sisindisiwe ngokukholwa kuKristu kuphela. Kodwa labo abala ukukholwa sebevele balahliwe. Baphila ngokwehlukana lokuphela komthombo wempilo yeqiniso. Ukuzikhethela kucacile. Ukuphila okuphakade ngoKristu, noma ukufa ngaphandle kwakhe. Umusa kaNkulunkulu uyasimema ukuba semukele ukukhanya kukaKristu, okuveza isono sethu kodwa futhi kusinikeza indlela yokuphulukiswa. Asikhuleke. Baba, ngiyabonga ngothando lwakho olungapheli nomusa. Ngiyabonga ngokuthumela uJesu hhayi ukuba alahle, kodwa ukusindisa. Ngisize ukuba ngiqonde futhi ngiphile ekuzalweni okusha okunikezayo, nokwabelana ngaleli themba nabanye. Kwangathi ngingalokothi ngithathe kalula isipho sensindiso, futhi kwangathi impilo yami ingabonakalisa umusa ongibonise wona. Egameni likaJesu, Amen.